on social media ngivumela. Yes. Bakwazi bekwazi stage name sakho Lunacity. Yes, I'm Lunacity. Ngicela ubaphindele. Uma nje unemsebenzi oyenza evela ebonakalayo la owenze khona umsebenzi nokubamisana nomfowethu wasemahlathi amnyama. Manje futhi lana kunenkulumo evelayo ukuthi uthina amahlathi amnyama wenzani amahlathi amnyama kuphelele inkondlweni kuphelele inkondlweni na ngoba phela manje abantu imibuzo le iyavunguza wena izolo uposte ku Facebook ukuthi ena sengibuye page ndomlisa kuyena niyancoma kumina niyaxaya noma niyathetha ngizoyibuza ngayo perspective yokuthi mina mhlawumbe nabo futhi ngababuza kanjalo. I'm not defending anything or anyone by the way ukuthi bungakuthathi nje ukuthi nje uyashelwa intombazana. Asinankinga nokushelwa. Ayikho into ebaleke njenga approach mawuza kumuntu esifazane. Ayikho mangingathatha umuntu out there ngihambe naye ngekhaya uzolindela ukungena emzini onamathali siyasinda thina ekhaya. Ifame ayisho ukuthi sekunemali like ni mangathiwa nginifollowa nonke back follow back ngale following nizoyenzani. So ayikho into eyenzekayo ngefollowing ukuthi manje I'm famous or anything. Cha ayiholeli it's just you nje nabantu abaningi abangibukayo. Angiyena umuntu oyebukele phansi umbhalo wamanye amaciko so ubuciko bomuntu ubuciko bomuntu. The fact ukuthi leyo nto angiyicabanganga mina akuyona ke indaba le. Uloba uyaphilisa